Sengibuyile ngizochaza inyoka. Ababuzile babuze ngenyoka emhlophe nenyoka emnyama, ukuthi uma uziphupha lezi nyoka kube kukuthini lokho. Ngabe uyibona zombili, noma ngabe ubona emhlophe, noma ngabe ubona eyodwa ngokuhlukana. Ngaphambi kokuba ngiqhubeke, iba nesiqiniseko sokuthi usubscribe-ile ku-YouTube, ngoba lo mbuzo ozobuza kwi-comment ngizowenza ividiyo ngiwufaka khona. Inyoka kuya ngokuhlukana kwazo, akuchazi into eyodwa ukuphupha ngenyoka. Ake sikhulume ngenyoka emnyama. Siyazi ukuthi nje into enobumnyama phakathi ijwayele nje ukuhambisana nesinyama. Ngakho-ke inyoka emnyama isuke ibika izitha noma isitha. Emhlophe isuke imele-ke abantu abadala abakusingathile, abakugadile. Uma unombuzo ungabuza kwi-comment ukuze ngizokwenzela yakho ividiyo ngiyifake lapha ku-YouTube. Nisale kahle.